Mancinza welakho mfowethu, ngiyabingelela mfowethu. Musa mfowethu ukusilimaza, sicela usinikeze ama-proof alento ayishoyo ngoPhakela Umthakathi. If umfowethu ekhona sizodila noPhakela Umthakathi, sizomvulela nje icala lokuhlukumeza ama-feelings omuntu wesifazane, angisazi libizwa ngani. Sizomvulela lelo cala nje, uzoboshwa. Into ethinta umuntu wesifazane le-South Africa inzima kabi, yabo. Bese kuyimanxezo odila nathi-ke njenganabantu abangemva kwakhe abalwela ukuthi asilungisele izwe, yabo. Ngoba mina Mancinza mangugcina ngokungayivezi i-proof, uzongenza ngibona ukuthi usho ukuthi imali inikezwe wena ukuthi destroy uPhakela Umthakathi. Wayesethi upresident ayikhuleka ngizokwenzela lula, ngizombiza, ngeke angezi kumina ebizwa yimina. Ngizombiza mekafika kumina, wena uzobe ususho ukuthi ngitshene labafana abashuthayo, ukuthi ngitshena i-security yami ukuthi ayidedele labafana abashuthayo, bashuthe khona bezosheshe baposte bejabulela ukushutha upresident nokuxhawula upresident. After that into yami izobe isi-right, wena uzobe usungena kanje. Sinike mfowethu la expose oPaul O'Sullivan, kwa-expose oMasemula, kwa-expose oMalema, abantu abama-big icon nginawe mfowethu. Angisho ukuthi wena mncane, kodwa nje mfowethu ukuthi lento kuyenzeka komnye ubaba, asengikhohle noma kuthiwa ukhomo noma ubaba ubani. Ningikhumbuze welakho nayo nomzimba nje okhuluma ngathi fulo kuyena obeyiphusha kakhulu ilakho, kwathiwa uthatha imali kuma-China. After that angiyikhumbula kuba khona i-proof eqhamukayo ukuthi nayi i-proof ethatha imali kuma-China. Lo baba igama lakhe ladicileleka phansi nje kanjalo, kade esebenzela izwe naye. Siyacela-ke Mancinza mfowethu ukuthi usisheshisele usikhombise ama-proof yonke lento ayishoyo, sidile noPhakela Umthakathi. Mangobese ayisaluthi ukhumbula mama ukuthi noma muwini obelwa lento oyilwelayo wahamba emhlabeni ehlukumezekile ngenxa yepolitiki, uyigadi ipolitiki. uMancinza welakho is a politician. Ukuze ashayelwe ababa wasebenzisa same strategy ukuthi uthathe imali, ngisazi wazi wayisho ngesamba kuma-China. So uPhakela Umthakathi sizomvulela, sizodila thina naye ze South Africa if kukuthi kukhona imali ayithathile. Sicela ama-proof Mancinza.